Alex uke wangigaya ibruku ngicela ukufika yabona. Angazi nix mina ngegoli yabona. Ngaluwasha la bruku. Ngalibeka ngaphandle balitshontsha. Yabona. So ingachikwa lapho ngathuka inintwana mina yabona. Bekumele le bruku ngagaya intwana yami. Wena wathatha ibruku walibeka ngaphandle abantu angazi nix ngegoli. Phela wena waze emakhaya ukuthi akuntshontshelwana. Yeah. So ngelinye ilanga uza neskipa uyangibonisa. Yabona leskipa. Angeke ngikunike. Hawu, ngeke unginike. Ngaze ngamtshela ngathi mfethu. Ngiyacela mfethu, angiyala anginanix. I'm still trying like nimsebenzi ngisazama. Don't come with your things. Ufike ungibonise ukuthi angeke unginike. Bongani beka khona ngayo la. Yeah. Ayiphelanga 2 days wabuya nezinye igipa wathi ayikhululeka ntwana yami wanginika. Ubongani. Bro, that thing it was painful though. I can imagine. Yeah. You know, undlule into ezinjalo. Like ifana nomuntu lokho edlula ne KFC emakhaleni wakhathi angeke ngikuphe. Uyabona? Yeah. So thini? So ngelinye ilanga la ufike wathi angihlonipha ama customer. Okay. Ngambuza ngathi angihlonipha ama customer ngiyiphi indlela? Because the first thing you don't respect me bro like phambi kwama customer. Kuningane encane ungibiza ngamagama. Phambi kwabo. Angigqoki smart. Ngisebenza nawe, ngisebenzela wena. Why don't you take that money? Uyongithengela mhlawumbe ibruku le engikhola ngayo imali. Mawubona ukuthi isikhathi serent sasekude. Okay, thatha le mali. Uhamba uJSM, ngikuthengele nansi ibruku. Ngale mali yakho ozoyihola. I was going to appreciate though because bengizozivala ngithi umzimba wami. Yeah. So ngithuka phambi kwama customer uthi nginuka inyawo angigqoki smart ini. Why wena ungakwazi ukungithengela insipho ngale mali engizoyihola ngisebenzela wena imali engiyenza ingena kuwe uyabona. So bekumele ayenzeni athathe le mali ahamba ngithengele ibruku entwana yami nginalo ibruku ngibona ibruku lakho mhlawumbe lidavukile konke izinjalo nalo ibruku mara ile mali leyo isebenzela ngithi no akunankinga because ngiyayibona ukuthi uyenzeni uyabona. Mfethu hayi izinyawo zakho ziyanuka. Now ngithengela amasokisi amasha na insipho yabona into izinjalo ngale mali uzoyihola. That's how abanye abantu bayenza kanjalo. Ungangikhulumi lezi zinto phambi kwama customer. They won't respect me. They won't take me serious though. Of course. Yeah. Into engiyenzayo angeke bayibone ngathi yiyo. That's why mabafika abanye abantu bebanga believe kimi because the weight la bekahleza wakhipha. So ngelinye ilanga ngishaya ngempama. Why? Awuhlonipha ama customer ngathi bro. Nazi isikhiya sakho. Bongani beka khona la. Nazi isikhiya sakho. I don't have a plan. Angazi mangiphuma ngizosebenza yaphi. Ngaphuma esaluni. Ngahamba mara ngakhumbula ukuthi kunenye intwana. Uthi bathu Lawrence. So ngike ngahlangana naye wangitshela wathi hey mfethu ngicela ungifunele umuntu engizosipana naye yabona. So ngathi no wathi ngiyehle ngekulentwana ngiyoza ukuthi engangithatha. Manje mawusuka lapha nomnika isikhiya kakuncengi mhlawumbe. No he don't care bro like yeah he doesn't care bro like wavela nje wathi hayi makahambe. Okay. So bona ukuthi uyapi so bona ukuthi rent uyibhadala. Yeah. Yabona. So ngaphuma ngaya kule ntwana mfethu ngifuna isipana wathi hayi ngeke wena usebenzela mina angithi he knows my works. Yeah. And abanye abantu bangaphandle bekawubona umsebenzi wami. Mara bayasaba ngoba basabo Alex. Phakathi umjitha bekawubona umsebenzi wami mara bekangancuma angazi even now I'm still asking myself ukuthi why bekangancuma umsebenzi wami. You know. So wathi mfethu yini nixabene else ngathi no don't worry everything is fine. Mina ngifuna isipani nje kuphela. Yeah. Awufika umtshela ukuthi kwenzakalani. What happened, you know. Yeah. Ngoba nami I was so down bro like ayikho into bengicabanga right by that time. Ngivele ngacabanga yena uLawrence ukuthi athi ngeke kuye mhlawumbe ngayithola isipani. Wathi mfethu mina for wena mfethu noma ngaba sebenza nabantu aba5 mara space for wena. So hlezi sikhona. Yeah.
because ngingazi umsebenzi wakho ngike ngakubona wenza isipana. Siyabonga Alex. Wena bani It's Lawrence, Lawrence. Siyabonga Lawrence. Yeah, Lawrence, I really appreciate you, my brother. Yeah. So ngamtshela ukuthi mara ngeke ngisebenze isikhathi eside because I'm thinking of opening my saloon, you know. But I know khuleka sipana mfethu ene ngapha hey ngapha sihlaselwe ungamula ushaya umshini ngama kanti hayi relax. Ungamula ubani? Khona omunye umjitho ogundayo bathi ungamula. Yeah, naye ushaya lezi zeni. No. Okay. Uyagunda nje. Yeah. Ngamtshela mina ngathi hayi mtshela ungamula. Bani ungamula. Yeah. Mina ngusemndemeni. Yes. I don't play. Yes. Ngiyasebenza akunasikhathi sokudlala. Yeah. Ene ngayenza lento wahamba mina benginhlanhla yeah. yokuthi bangishiye nesalon. Wahamba waye ekhaya. Uthi makabuya yuyu. Wathola ukuthi angishaye ikhathi ndayi baba angidlali. Ni relax angayimove kancane ngathi ayime kancane. Yeah. Shaya ikhathi ndayi ku Lawrence ngaSpana. So kafika elinye time lathi mfethu. Ngizela ukuthi I love your work. Mara ngifuna ukwazi what happened kuwe no Alex. Yeah. Ayi ngamtshela ukuthi kwenzeke sona wathi mfethu ngike ngakhuluma nawe wathi lo mjithu ukulethile la ngathi ya. So ngicela ukucela something mfana wami njengomuntu omdala njengomuntu owazi izinto. Into edala ngihambe emhlabeni. So that nigga uyokulethile so since uhambile awukakaye kuye ngathi no ngakaye. But no. Do this. Go there. Uyomtshela ukuthi bhuti masibulisane masihlangane estradini. Yeah. Asiyeke lokho esindlule kukho. Yeah. Yeah. Sifocus kulokho kuhle kwenzekile. So angithathanga ni 30 minutes. Ngava. Ngafika kuye ngangena. Ambulisa awavuma mara awumavumela khona nje lo. Yeah, usene beef nyana. Yeah. Ngamtshela ngathi recruitment mina ngithanda ukuxolisa. Yabo ngithanda ukuxolisa ngihambe ngakhona ene bengizokutshena ukuthi ni ngicela sibulisane masihlangane estradini. Siphile isikhathi eside. So asikwazi ukuthi masihlangane estradini manje singasabulisana. Usebenze isikhathi singanani ku Alex? I think 4-3 lapha. Yeah, I think 4-3. So uchaza ukuthini? Maybe you thought ukuthi ngifuna umsebenzi back. Can't no. Bengekho for lento le. Bengizomtshela ukuthi sibulisane. Yeah. Kube mnandi nami ngikushayela ijika nawe ungibulise njengomfana wakho. Yeah. Because you are the one who ongilethela yabona. So waphendula waphendule ngakhona hayi ngabona ukuthi no hayi. Like uthi akalifuna uxolo lakho. Ngathatha istaff sami lesibisele la ngazivayela. Hawu hlangana nawe hamba noBongani. Sanibonani ubhuti ukuvuma uBongani. Yeah. Yena ngavuma. It's fine dog. Vile kaza kaphela unyaka. Ulokhu umbingelele engavumi. Yeah, umjitha ngavuma. Ulokhu uqhubeka umbingelele. La bengi give up because nigama ukuthi this nigga uyongilethela. Yeah.